Mina ngangenwa idlozi elihle nje, ngangenelwa idlozi elingayithandi izinto. Ngeke ungibone mina sengihamba ngiyi-forced emantombazaneni efaka amabhulukwe. Mina ngiyahlangana nentombazane efaka ibhulukwe engangibingeleli nami ngingayibingeleli nje, ngoba abantu engaziyo nje lapho ukuthi angiyona, angidlali kwiligi eyodwa nabo, badlala eyabo indawo nami ngidlala eyabo. Ngisho sesithandana angiboni khona into esile engingayixoxa naye. Ngeke nje mina ungibone sengithandana nentombazane egaxe i-tattoo umzimba wonke, igaxe ezinye elicwebezelayo. Ngeke ngibone nje amajita uthole ukuthi sisuka nawo emakhaya sesihlala nawo la emadolobheni. Usezenza umuntu owazi ikasi manje, usekhipha imali yokugcina, uyahlanganisa ukuthi kuyothenga utshwala ukuze athole lezi ngane lezi ey'faka ama-tattoo lezi ey'faka amazinyo egolide. Mina ngeke mina anginyakaziseki mina. Mina nje ngangenwa idlozi elihle elithanda iy'nto zasemakhaya. Ngithathe-ke ungifake emakhaya la ozothola khona ukuthi siyahamba naphayana, siyahamba laphana, ngingene emahlathini kudlule phansi kwama-bridge nani nani, kuyoshelwa, udibane nentombazane efake iy'ngubo, efake iy'lokwe, egqoke kahle madoda. Hhayi lapho ngizwa ngathi ngivuka ozwide lapho. La engiy'bona khona ukuthi ngiyinsizwa, la engiy'thesta khona ukuthi ngempela ngempela ngisaphila yini, ngisakwazi yini ukweshela. Ukuthi uzongibona sengihambe ngihlanganisa imali mina sesiyophuza namajita ngoba nakhu ngicuthela amantombazane asekhaya, angeke ungibone mina. Mina singahamba mina kuthiwa siyophuza, sihlangane la okuphuzwa khona, sengibona sene-group namantombazane bengibiza, abanye bangi-introduce, kuhlalwe, ngishaye amahlanga, ngixoxe. Ngeke ningibone mase ngihamba. Ngiphuma njengebhulethi, ngiphume engathi ngiyothenga kanti sengiyahamba-ke manje sengiyolala. Ngivuke ekuseni ngiphalaze ningitshela ukuthi ngibuye ney'ntombi nalala nazo kanjani njani. Angeke nje ungibone. Ngangenwa nje idlozi eliy'thandela amantombazane asemakhaya, eliy'thandela nje osisi basemakhaya abahloniphekile. Ngisho nje ngingadibana nentombazane bayigaxe amacici nje emakhaleni, vele ngiy'bonele nje ukuthi inama-type abo leyo ntombazane leyo. Bakhona omabura abazoyishayisa inqa, hhayi mina. Mina ngisho ngingadibana nentombazane engihamba namajita asiwu-2 or sihamba nomjita siyi-2, iqhamuke ibingelela yena, ixoxe naye, ihleke naye, akuthi ndiki uma ngabe vele leyo ntombazane leyo iyileyo nhlobo nje vele amabhulukwe nama-tattoo. Ngoba ngisuke ngazi ukuthi ayichithwa yimi, ichithwa nje ogogo engihamba nabo, abayifuni la ehambe khona. Angi-forced nje mina, uthi uzongibona sengi-force-a, sengifuna ukungena ey'nganeni ngikani, angeke ungibone. Mina angi-forced mina. Angi-forced nje, ngaphiwa nje amandla amahle okungakwazi ukufosta, futhi angi-forced, futhi ngiyazazi nje ukuthi ngikuliphi izinga. Ngeke ungibone mina ngihambe ngi-forced, ngiy'faka, hhayi angi-forced mina, hhayi khohlwa.